Yabona abantu bakwaZulu Natal ngiyabahlonipha. Kahle kahle sengiyanisaba mina. Ake sibeke nje kancane sikubeke eceleni lokhu kwepolitiki. Hey. Namjikela ngempela ungizwe bafowethu. Icingwane nalijikela bafowethu. Yazi kwangaze animazi. Eh? Kwala noma esenza umcimbi ethi yonibusisa ngengoma kuyiyona nto eniyithandayo navele nawuduba umcimbi wabukelwa abantu ababoqinisa zokuphepha ama-security namaphoyisa wabona nje ayi ngoba nina nithi nina um, awukho umgqomo wokulahla umuntu kusho ukuthi ichunu lapha iphutha lale lilenzile ngempela lilikhomba kwayele ke ngathi ngikhuluma nenye insizwa lapha ngithi webafo manje lathi hhayi wasebhedile avele ngathi we maye kanti ayingangami igaxele ngempela ikhasethi hhayi baqinisile bebethi izulu yesabeka hhayi nginibonile.